from KwaZulu-Natal ngithi nonke mabhinqa engibhilonga ngaphansi kwabuholi bami funa nilazi iqiniso ningadukiswa abantu awazi umlando bawufundisise ngiyezwa njengamanje we are in a space of reality. Challenges have been there and all criticism has been there, but today is the day of the final day. That's why I am here to put a stamp ukuthi asikwazi ukuba nama-coalition government. Therefore everyone must vote ANC. ANC, Cyril Ramaphosa, ngomhla ka-29 ngicela ningalokothi nisenzele into. Ngisebenzisa ilungelo lami mawuthanda ngezokuthandayo, kodwa mina mawumholi abantu abayisilama bafuna ukuya khona ubasa la kufanele baye khona, la kufanele beniye khona kula sifikela khona umbuso wethu African National Congress ANC. Siyakhala manje, ayikhale hamba namabhinqa ngilapha nje ngimenyeyeni mongameli uyilaleleni inkinga zamabhinqa uzoyilungisa. Can we give them the chance of the last time? Thank you. Umongameli wamabhinqa uNgizwe Mchunu bekhuluma lezi ndaba lezi ese-FNB kwirally ye-ANC isiyanqoba rally.